bayabuza abantu bathi ngihlala muphushuni mina ngihlala loShunu noNedondo bayabuza abantu bathi ngihlala muphushuni ngihlala loShunu noNemali mina ngihlala loShunu noNedondo ngihlala loShunu noNedondo ithi bayabuza abantu bathi ngihlala muphushuni ngihlala loShunu noNemali mina ngihlala loShunu nabalandeli ngihlala loShunu noNedondo ithi bayabuza abantu bathi ngihlala muphushuni ngihlala loShunu noNemali mina ngihlala loShunu nabalandeli ngihlala loShunu noNedondo umshikashika kaShunu bafana bami umshikashika kaShunu bafana bami umshikashika kaShunu bafana bami umshikashika kaShunu bafana bami bayabuza abantu bathi ngihlala muphushuni ngihlala loShunu noNemali mina ngihlala loShunu noNemali ngihlala loShunu noNedondo ngihlala loShunu noNemali ngihlala loShunu noNedondo ika ngemuva ike ngaphambili ika ngemuva ike ngaphambili yohlale yojijele ehlathi mawenze njena yohlale yojijele ehlathi mawenze yona ika ngemuva ike ngaphambili ika ngemuva ike ngaphambili yohlale yojijele ehlathi mawenze njena yohlale yojijele ehlathi mawenze ngempela ika ngemuva ika ngaphambili ika ngemuva ika ngaphambili yohlale yojijele ehlathi mawenze njena yohlale yojijele ehlathi mawenze yona ika ngemuva ika ngaphambili ika ngemuva ika ngaphambili yohlale yojijele ehlathi mawenze njena yohlale yojijele ehlathi mawenze yoni yohlale yojijele ehlathi mawenze njena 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 yohlale yojijele ehlathi mawenze. Sanibonani balaleli nabalandeli nje bonke bomculo wesintu obingelelayo uSizwe samaZulu akwaZulu lapha kwaNongoma Sibongiseni Mawuthana. Igama ke ngaziwa ngalo la kumnyuzi ijonge lihle. Abanye ke baye bethu makhono ngoba ngumuntu owenza izinto eziningi ezihlukahlukene la ngakumnyuzi. So anginawo kamaningi bafowethu kodwa nje ngizothi ngicela ukunethulana na umsebenzi wami omusha ijonge lihle isihloko sithi ika ngemuva ike ngaphambili. Ngiyathemba ukuthi abantu bazojabulela umsebenzi wami. Ngiyafisa ukuthi ufike kahle ngapho ngakini nodlale nomunye unikeze omunye nomunye udlulisele komunye. Bese ke ngicela ukuthi ke ngidlulise nakho ngiyavotelwa noma ngicela ni-SMS kune competition engenele kuyo laphana noma engifakwe kuyona emcimbini waKwaNongoma iJata Music Festival. Ngiyacela abantu ukuthi be-SMS uma u-SMS akawubhala ukuthi ijonge lihle kodwa ubhala nje TMF ama-capital letters okusho ukuthi izinhlamvu ezinkulu lezo. Bese ushiya isikhala ubhale ngo-14 kuphela iyona code yami leyo. Bese uthumele enambeni 33622 33622 u-SMS noma kangaki up until umhla ka 27 December.
kuzovalwa ngomhla ka-27 Disemba. Ngicela ukuthi abantu bengivotele, be-SMS nizwile nani ngomthi ngidlala kwimfuno ney'ndoda. Nami ngiyafisa-ke ukuthi ngitholakale enambini ey'nsizweni eziqhathwe nazo. Njengamanje ngu-number 2, ngiyacela-ke ukuthi ningikhuphule ningibeke ku-number 1. Okunye-ke ngizokudlulisa, ngiyazi ukuthi abalandeli kudala benakuthi beyibuza ukuthi sengashonaphi noma ngikuphi. Kangibuyile impela njengamanje futhi ngibuye ngamandla ngoba ne-manager engangiyifuna senginayo. So umsebenzi wami wonke usezingeni, sound quality, yonke into ihamba kahle. Ngizwile nani ukuthi niyezwa nani ukuthi ngiphethe into enamandla kangakanani. Ngisebenze kahle nensizwa yaKaNdlovu, ngaphinde ngasebenza kahle nami njengoba bazi-ke abantu ukuthi nginane-studio. Sisebenze kahle kamnandi kakhulu, mina nayo insizwa yaKaNdlovu Thuthani besirekhodana. Khona ingoma ey'shawe yiMkosini, khona ey'shawe uyiNkosini. Bese-ke esiginqini nakwi-bass nakwi-keyboard bengidlala nje konke njengoba nazi-ke ukuthi ngamakhono onke. So ngiyacela-ke bafowethu ukuthi niwusapothe lo msebenzi namaholideni abe mnandi abe mahle. Kodwa engikucela nje kakhulu kunakho konke, ngicela ukuthi ni-SMS. Wena uwuthande lo msebenzi, even noma ngathiwa umuntu oqalayo ukungazi, ngiyacela-ke ukuthi ufike lo msebenzi kuwe, ufike kahle ngesihle, bese ufika ne-support yeqiniso. Ngiyathokoza kakhulu, ngicela abantu bebe namaholide amnandi. Bese ngibonga-ke kubaba engisebenza naye, uMr Msano. Phinde ngibonge uMr Khuzwayo, okuyibona abaphathi bami laba ababheka umsebenzi wami. Ngibonge nake nje abalandeli nama-BN amahle-ke abalandeli okade wasinginabo. Nani-ke bathandi bomculo kaMaskandi, nina enisawulandela ngeqiniso. Ngiyabonga kakhulu, nawo umsebenzi omusha, ikhiphe kanje. Mina ngifundile, mina ngifundile zwele, ngifundile zwele. Mina ngifundile, ngifundile. Mina ngifundile zwele, ngifundile zwele. Ngafonela umntana nonina ekhaya, umntana nonina behlele ekhaya. Ngafaka imali ngathi kubo ngicela betawunike beyikhiphe, beyoshawa ngumoya nje. Kanti mina ngangibona ukuthi sengiyababulala mina. Ngafonela umntana nonina ekhaya, umntana nonina behlele ekhaya. Ngafaka imali ngathi kubo ngicela betawunike beyikhiphe, beyoshawa ngumoya nje. Kanti mina ngangibona ukuthi sengiyababulala mina. Abazange besafika town baphelele endleleni, abazange besafika town baphelele endleleni. Ngathi kubo ngicela betawunike beyikhiphe. Mina ngifundile zwele, ngifundile zwele. Sengiyababulala mina. Abazange besafika town baphelele endleleni, abazange besafika town baphelele endleleni. Ngathi kubo ngicela betawunike beyikhiphe. Mina ngifundile zwele, ngifundile zwele.